ikhalende noSawoti. Ikhalende bazalwane liyasebenza ikhalende la ekhaya la ngisiza izulu duma la ngena ngefasteli ewindini izulu lashona ngala lashayisa ingane la engalweni kodwa kwenzakanga lutho. uSawoti ungisizile futhi ngichela ngawo ekhaya sezisabona ngisho imfene. Mina ngathi manje ngifika kuleli ekhaya ngafika ngathenga uSawoti ngishufwa imvukuzane ekhaya imba amaqogisi ungazuthi amathuna ezingane ngalithatha iswayeli imhlophe ngathatha ioyile ebomvu ngahamba nakho ngaya ekhaya ngafike ngakusebenzisa lezi zinto khuluma nje manje akusekho lutho akubange ngisaphinda kumele namasela ayesahlala phezulu endlini zami ngahwaya nangaphakathi namhlanje awasekho sengithi ke namhlanje angizobonga nami engidlozi naseSholomo yabo. Ngizobonga umntwana nokufunda benginomntwana oyi1 esezaba neminyaka ewu9 ngingasakhona ukuthola abanye sengilotsholiwe ngaze ngakhela umuzi ngingakhona nokufunda ngasebenzisa into la ekhaya ngathandazelwa ngathola umntwana ngafunda ngaphasa sengilinda amaposter nomntwana nayo ngiyabonga. Nangu umntwana ngimphethe nangu. Shani kakhulu izandla bazalwane egameni lika Jesu. Nginasilonda la ubaba wangikhulekela khona la okokuqala kwangathi siyaphola. Isibili ngabuye ngambikela ngathi baba sasibukile lesilonda wangikhulekela baba uNdlovu bekungangena imali engango2 ihlale phakathi isingenabo ubovu siyilahla nje mase sengiphethe angikwazi kwenzana kodwa manje ngaphaka lo oyila kababa obomvu noSawoti obomvu ngathi mina ngifuna kungibabele phakathi sengikhathele ngoba ngiyabuza ubuhlungu namhla ngenzana. Namhlanje sinciphile ngeke kungene ngisho usheleni ke lomncane. Ngakho ke ngiyabonga. Ngicela ingilosi kaBaba uNdlovu iphinde ngisebenzele. Amen. Mina ngumama ola eNgwelezane. uSawoti kaBaba uNdlovu ungisebenzele kakhulu kanye nekhalende. Ngangihlezi endlini ngingazi ukuthi ngihlezi namadoda awu2. Amadoda awu2 ngifake ikhalende aphuma endlini. Kwaba ngathi angazi noma ngiyaphupha ngavuka embedeni ebusuku ngabo2. Mangivuka ebusuku ngabo2 ithi ingqondo sekusile. Bayithi ingqondo sekusile ngivuke ngiyovula umnyango kanti kuthiwa ngivulele lamadoda. Ngiphindele ngiyolala. Manje ngifike ngilala. Afike bese ngathi ubuthongo bese buyafika. Ngibone amadoda. Indoda yokuqala iphuma ekamelweni ukuthi indlu yami inepassage angazi noma yaphuma ekamelweni lezingane lamantombazane noma yaphuma ekamelweni labafana. Iphume le ndoda. Mayiphuma le ndoda ifica enye eminyango emva kwesicapha. Ifike ithathele le ihlezi iqhoshe esihlalweni sika baba wala ekhaya. Iqhoshe esihlalweni sika baba wala ekhaya ngemva kwesicapha. Ngithi mina ukazi kwenzekani? Ifike ithathele iphume nayo. Ngesikhathi iphuma nayo aphume lamadoda sekukhona into abayimboze ngayo ukuthi bengabonakali. Baphume bahambe bajokole baze bayoshona. Namakati ke bafowethu elinye engalibonayo ikati engangaze ngize ngilibone ikati mina elingangezinyane lembuzi. Lokhu ngaba khona nje ikati elingangezinyane lembuzi angaze ngilibone. Kodwa laqhamuka ngasendlini yami angazi ukuthi laqhamuka kuyiphi indlu la ngiflathela ikati udula ukunqamula kwamakhelwane laze layoshona. Angazi ukuthi laliqhamukaphi. Laze layoshona. Ngaphinda futhi kwaba nezinto ezingicindezela ebusuku. Thatha leli khalende ngalidonsa lapha edining room ke manje ngoba sebengiyathi hayibo. Thatha ngafaka ekamelweni. Ngathatha uSawoti ngawufaka phansi kwesiqamelo kuze kube manje ayikho into mina engihluphayo kuleli ekhaya. Angihlushwa yilutho nje. Ngalolu ugcobo lwala ekhaya nani ngicela nithathe bafowethu liyasebenza ngiyabonga. Mina lo engemila phambili ngelinye ilanga nje ngangixakekile bazalwane. Ngixakekile nje ngibalekelwa imali into zami zingahambi kahle. Ngase ngithintwa ngomunye umakhelwane wathi hayi wemakhelwana soke sambe sikubaba uNdlovu. Khona leli izulelana kakhulu laduma sasithi sihamba seThekwini.
washo ukuthi izulu lana kakhulu sangahamba sase sithi hayi sizoza namhlanje kuthe sizoza namhla wasengitshela lo makhelwane wami wasethi hayi ubaba uNdlovu uyeza mhla ka25 ehholo eNtseleni ngithe mangifika eNtseleni ngangamthola ubaba uNdlovu ngathola umfundisi uDube nami ngithe mangifika khona washo wathi namhlanje ngizonikhulekela zonke izifo ezikhona zizophuma akhona munye ngeke ngimkhulekele nangampela wasikhulekela uyazi ngenkathi ethi ena uzosikhulekela khona into eyenzeka empilweni yami la eqolo lami nje yonke le ndawo kwabanika imbani yathi yabani yadweba yathi kuthe esahamba ethi yasiyaphela lento mayithi ngizonikhulekela ngegama lika Jesu namhlanje nizosinda nonke esakhuleka nje yasuka lento eqolo ngeswa la emahlombe uthe masekhuleka wakhuleka wafika ngapha emva kwami wangishaya ngapha emahlombe bazalwane ngiyamphakamisa uNkulunkulu ngase ngiyasinda bazalwane benginokugula nje esithweni sami sangasese ebengingakwazi ngeke ngikusho ngoba akushokeki bengingakwazi futhi ukuxoxa ngoba bengisaba ukuxoxela ngisho umakhelwane ukuthi uzothi umakhelwane hawu ngoba lo gogo akanandoda lento kodwa enjeni uyithathaphi ngisaba impela ingamahloni njengoba ngeke ngiyibiza kodwa yazi bazalwane kusengo losithathu ngathi hayibo sengimile ngisho insumpa bazalwane wathi ngolosithathu bazalwane kwaphela ngisho insumpa okuningi ngeke ngubala